Isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emukeli lapha ekhaya, uhleli nje unethezekile kwesimanzonzo, sikulethela zona-ke iy'ndaba ey'hamba phambili laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. UCabashe-ke ujabule wafa laphana-ke ngesikhathi-ke enconywa uyena-ke uMenzi, uthi cha, uMenzi ngempela-ke uthe le ndoda-ke inalo-ke ikhono kwezomculo-ke futhi-ke iyayazi-ke into eyenzayo. Wasephinda-ke encoma nesigqi sey'ngoma zayo-ke le nsizwa-ke ewuCabashe, uthi ngempela-ke sihamba kahle asijahile. Kodwa-ke mbukeli, nansi-ke ividiyo lapho encoma khona-ke uMenzi yena mathupha. Indaba-ke ayipheli kwesimanzozo kepha kuphela isikhathi. Siyabonga. Umuntu lokhu uCabashe ayi lo muntu unzima ngempela, umsebenzi wakhe wonke ungabukeli ini anzima loya muntu. Uma ezokuculela, culela into ephilayo, kudlalela isiginci esiphilayo, yonke into yakhe. Into esengithanda nokuyinothisa ngakuyena ne-sound yomculo wakhe mnandi, ifana sikhathi ezilento ezokujabulisa. Into engiyiphawula kakhulu ngaloya muntu, ubona into ayenzisile, ayaphefoma loya baba loya. Angazi ukuthi loya muntu lokhu uCabashe ayi loya muntu unzima ngempela, umsebenzi wakhe wonke ungabukeli ini anzima loya muntu. Uma ezokuculela, uculela into ephilayo, kudlalela isiginci esiphilayo, yonke into yakhe. Into esengithanda nokuyinothisa ngakuyena ne-sound yomculo wakhe mnandi, ifana sikhathi sonke, ihlezi lento ezokujabulisa. Into engiyiphawula kakhulu ngaloya muntu, khona into ayenza stage, ayaphefoma loya baba loya. Angazi ukuthi Uyubhada wozibali, mfuna uhleka nozibali, mfuna udlala nozibali, qole khanya bani, mfuna ukuba nozibali.